Asala lapho. Laba sala khona basala kuphi vele? Mina ngazi ukuthi basizothi basala intombi wami. Because mina ngalala nawe. Kodwa Okay, awuzazi. Mana mntana ungiletheleni la ukuthi uzongitshela ukuthi awubazi ubutombi bakho basala. Yini onto ofuna ungitshela yona wena? Cha isimo Isimo sani ngoba uyangitshela sobambisana kanjani? Ngiyacela sibambisana. Ungayenzi lento sobambisana. Thando sakho Since ngani? sesibona ukuthi ikephi inkinga azameni solution because now uyabona ngiyasho ukuthi angikaze ngilale nomuntu ngiyacela melo wami. Sawubona mbukelo bekhaya igama lami ngimstufuzela ngamanje ezulu umngwenyankomo sovukazi umvoleni intokazi yazalwa nomkhize namhlanje ke sibhalelwe usisi wethu uAyanda Hlophe othi ufune ukubuyelana nomphefumulo wakhe because usamthanda asike simuze ukuthi ingabe siphathelene ngikwamukele mbukelo bekhaya kwishow esibizwa ngokuthi iLove Back nangokumahadebe namhlanje osibhalelile uthi yena ufuna ukubuyeselana nesithandwa sakhe baphinde babe bonke futhi ngobani usasithanda sawubona Kanjani mama? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila mama. Ngisharp nami. So awungitshele ngeyithakazelo zakho mabethi. Ngicela uzisho futhi. Obhungani Makhulukhulu and Ondlela. Yes Ondlela. Ngazi kakhulu kodwa mina lezi zakaHlophe. Othumbeza omnyeni. Khona lesi ngisifunayo sakahadebe yes qhubeka. Bese ungichazela ngaso. Hayi angisazi kakhulu yabo ethakazela ngifuna uqamba mangizazi kakhulu ngazi lezi cishe khona kuthiwa angazi ine wrong yamila kuphi. Okay fine. Ukhulele kuphi? Hayi ukhulele kuphi? Okay ngokukhula ngikhulele koNewcastle kodwa ngingagcina sengihlala la eThekwini ngenxa yokuthi uma wami uhlala khona la eThekwini yena uMahade belisikhuluma ngayo. Oh wena kahle kahle waHlophe. Yebo ngakaHlophe mina sibongo sami sakababa. Oh okay. So benjani impilo yakho ekukhuleni kwakho? Impilo yami ngasho ukuthi impilo nje ebi right. Bengileyo ngane leyo ethandela ukuhlolwa kakhulu. Yabo. Yes nokusina nje kakhulu. Yeah bengisandela lezo zinto kakhulu ekukhuleni kwami. But mangifika la eThekwini ke ngase ngagxila kulezi zinto lezo ukuthi ngiyafunda noma kanjani. Ngiwumuntu osanda ukwenza imali nje. Ufaka uba ekuhlolweni. Ngabe mhlambe umama wakuphoqelela wazi wajika usuyithanda lento noma abangani bokhula kanye nabo. No ngingasho ukuthi into ebengiyithanda nje ngiyasithanda isintu yize ngingasazi kade but nje ngiyasithanda isiZulu kakhulu ngileyo muntu so ngibone kubalekile nje yabo ukuhlola so ngase ngasazini ngiyayithanda lento nanokusina yabo nje ngenze yonke ngiyayitha yes yabo yeah ngiyakuthanda kakhulu. Okay so namanje usahlola Okay, why would angisahlola angisahlola no nje uwodwa nje unendaba eziningi ngemumva yeah all right kulungile ke so nihlangane kuphi nomuntu wakho lo ufuna ukubuyelana naye? Okay mama umuntu ngasho yabo umuntu wami lo ngithandana naye bakithi uNhlaka umuntu right sahlangana ngo2017 okay yabo sihlangana ngo2017 ngangejimini egroundini ngihlala eNtuzuma mina ngihlala khona la eNanda so siye groundini shuthi siyabonana yabo yachazana nje umuntu right but kunento njengoba ngibhalelile la kule show yenu ngibhalelile because manje khona into engiphatha kabi yabo angazi ukuthi sahlukanelani sagcina sihlukaneleni angazi kwavele nje yonke into nje yaphela kanjani manje like mase ngimfonela like umuntu akasabuyeli back kumina akasenzi lutho nje so manje angiunderstand ukuthi inkingi ikephi it's like uyangidoja uyangibalekela akafuni ukungitshela ukuthi inkingi ikephi ngoba mina ngisamthanda sengithi ngoba ngibonile ishow yenu and bayasizakala abantu sengithi hayi ake ngibhalele la. Ngabe mhlambe kukhona yazi abantu besilisa abazwana ukukhuluma kakhulu bayingcosana abantu besilisa abakwazi ukukhuluma bayimele into yabo abanye omunye umphoxile uvela athi okay yathule akubalekele khona nalento le ezulu angazi ukuthi ayibuya kuphi ethi intombi yaliwa so bayahlehla nje kancane abalikhiphi ngembabulo ukuthi angisakufuni so ngabe ikhona mhlambe wena iflop wayishaya wanganaka wathula mhlambe nje akwazi ukuthi relationship ingabe iyinhle manje kusasa usuyazibeka hayibo kwenzekeni wenzani mase uzama ukukhumbula nje kahle hle kwenzakalani yabo kukhona lokho kuma relationship yokuthi
umuntu wakho sokuthi ninakho lokho okuxabana lokho. Ngeke ngize ngikubale kakhulu because kwakuxabana sibuyeni. Okay. This time around like nje umuntu uvele nje. Yabo kwangathi udani kodwa manje sengithi into ezongisiza ongcono angibhalele le show lena ngizwe kahle kuyena istory ukuthi yini imbangela ngeke ngazi mhlawumbe khona into engayenza anginakanga mhlawumbe yena mhlawumbe esimcikile leyo nto washiya apha angazi yabo ingakho mhlawumbe useke wakuthinta mhlawumbe walala nawe noma yes sayitshitshi nje sonke isikhathi yes ngingasho nje ukuthi ngabreako yena yabo ingakho kade ngisho ukuthi khasi ngibuza indaba tshela mina ke iqiniso ngizama ukuthola isizathu sokuthi umuntu unganikela ngento engayona yakho kuyena mase yakushiya ukuthi ngabe sikuphi isizathu because phela ikhekhe udaliwe nje wena awunalo ikhekhe lakho ikhekhe onale la mama wakho yes so wena uye wanikela ngalo kuyena umjida yeah unikela ngento ebalekile kakhulu thina amaZulu esibhekelela kakhulu yeah so yini enza ukuthi ungathi wenza umzamo emingaka wamnikeza ubuwena kuyaba yena uyathula uyahlehla nyuvani uyahlehla akasho lutho ngabe useke waqalisa wazama ukulala nomunye mhlambe noma wawuqalisa kuyena noma wenza kanjani usithini story yabo nje mina nje ngazi ukuthi uyena ngayilalela naye and then ke kwase kuukuthi ke ngiyabona ukuthi ayikho ayisekho impilo shuthi ngilokho mina manje ngathi ngidesperate umuntu wesifazane nje sengiyibeka phansi yabo ngasazi nothi ngingamlandeli kodwa kwakuthi imizwa ke ayazi imizwa na ukuthi njani so ngiyamdinga empilweni yami because sasi right angiyiboni into etheni because kwangathi futhi usefuna ukuthi avele ekhaya since yabo angithi bengivirgin naye bekwazi lokho so bese funa ukuvela sekuyaba umuntu lusi ngiangazi ngifisa ama-answer ukuzwa kuyena ukuthi kwenzakaleni. Alright, so njengoba uye wasinikeza inamba yakhe sesamfonela samthola ukhona njengamanje so ngabe ukulungela ukuthi ungambona ukhulumisane naye ngiyafisa ngakho konke siswami ukuthi impendulo ngiyithole at least ngibe neclosure mawukuthi khona la ngona khona ngixolise mawukuthi into esiyaqhubeka kodwa ngiyafisa ukuthi iqhubeke ilokho nje ngikufisa ingakho ngisho ukuthi icane ngisiza kakhulu. Alright, silandelana bhuti wami. Go. Ngiphinde ngamukele mbukela bekhaya kuseyiyona ke le show esibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoku ubhuti usefikile right now. Ngabe uyena? Uyamazi? Noma senze iphutha? Hayi yena. Ngiyajabula umbona. Kakhulu. Okay, sawubona ngiyakwamukela. Sawubona dadewethu. Uyaphila? Umqaba impela. Ngiyaphila nami. Bengithi ngizobona isimile singangozulu ebusweni mawubona usisi wami. Kwenzekeni? Uyajabula ngaphakathi. Ujabule enhlizweni naye ebusweni. Ngeke ngithi ngijabulile impela kodwa nje ngathi ngijabulile phambi kwakhe just ukuthi yabona phela ajabule phela Ay madoda. Alright, uke wabhalela uhlelo i-Love Back ningadinga ukuthi akhulumisane nawe unembuzo eminingi esele nje elengayo angazi ukuthi kwenzakalani ehlukaneni kwenu so angazi uma ngamlalela yini umuphe nje ithutshana akhulumisane nawe landela amakhamera kulungileke kodwa asizweni yebo mama ngicela ukhulume naye ngiyaphila unjani okay ngiyaxolisa ngamakhamera nayo yonke into kodwa uyazi ukuthi umuntu nomthanda wenza noma yini ngizithi inhliziyo yaphakela so ngiyaxolisa ngamakhamera kodwa nami nginenkinga la nginempendulo ngidinga impendulo kwena ngisho njalo angazi ukuthi kwenzakalani between mina nawe ngiyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba yonke into yayiza kahle angazi ukuthi ibonakalaphi umuphi lo sawoti wafakeka kanjani beku-right so ngiyacela abantu ukuthi ngiphe impendulo nami ngiqiniseke usuhambela le ngazi ukuthi uhambela le into ekhona mana mawuthi kwenzakalani ukuthi kwenzakalani kuphi
ekutheni ungasabuyela back mina kufanele ukuthi vele sisathandana angazi noma sisathandana but mina ngiyathanda mana osisi wami awumancane uyazi njengoba ukhulunywa kabi ngathi manje ngale ndlela ayibeka ngayo ngathi mina umuntu we-hit and run kanti angiyona leyo ndaba yabona lana into eyenzeka wena dadewethu usisi yebo intokazi awu ngayebuka la ngayibona khona awuya ngchama la ngchama khona kwaba kuhle kwaba mnandi yabo mina naye kwakhona lento le emnanjana esasiqhubhe yayibona and kwakukuhle sasinconywa ngisho nala sama khona untombi lo lasuke konakala khona abanga neqiniso kanjani mina ngangigunyuluka konke kubo yebo ngimtshela inkinga zami ngimtshela konke okwenzalayo ngimbuze okuncane angiphendule yabo kube mnandi okay kodwa la intombi ngoba kumina wangitshela ukuthi wasuka emakhaya wafika wezala eThekwini wangitshela ukuthi wayehamba imhlanga kanjani kodwa mayise la eThekwini akasahambi nomhlanga wayengaba ke into ke engayifaka emqondweni yabo wangabe into engayifaka emqondweni ngoba ngenza udali ngeke azangiqhamuka manje indaba wawuthi mase la eThekwini akasawuhamba umhlanga ufike kanjani la hawu vele lula lonto mama yabo umuntu mangabe ehamba umhlanga yafika nawo usuku lelo lokuthi bahambe bayothatha imihlanga yabo baqonde September yebo into lo suku impela udali nje sahlala nje naye abe khona bekuwo yabo kodwa lonto ngithini hayi ngeke ngifake emqondweni kakhulu ngoba mhlambe yena wenza ngenye indlela noma usafuna indawo azohambela kuyona anganiyazi ukuthi niba nendawo ugogo thizeni eniyakuyena afika nenze lento anenza yona mase niyabuya nizekhaya yena maqondana nalesi sikhathi lesi asitheni nje uSeptember okujwayele kuba uSeptember yebo shuthi yena maqondana noSeptember wayengayi indawo hayi wayiba khona nje abe alawo yabo abe khona indawo lapho wena umthinto angakamthinti phela uma ngabe ethi udali kimi uhamba umhlaba kufanele ngimhloniphe ngizothe ngingamthinti ngoba ngangizama kona ngifuna ukungaqama manga kwakhona phela la kubuye yabo umnyoko ushukela uma uzama kanjani hawu phela amahleli ngithi awedali nakho ubonakala ngapha athi mina ngisayibambile ngosiyami ngisagcwele ngihloniphe futhi isinqumo sakhe leso yangithi mase ukuthi kwakhona once limanyana day one wena kwakhona la phela hawu ngeke ngize ngidalule lokho daba kodwa kwenzayeka lokho kwenzeka kodwa makwenzeka yewu amangala phela ngoba lo muntu uthi uyahlola yezwa mangala lapho yimlo ulukudu siyangena asinoki phakathi aphakathi ihona mangimbuza ngithi wedala uthe uyahamba umhlanga kwenzakalani manje athi kanjani njani wara udlule lapho yini manje wathi ngicela ungitshele nje amagama owakhumbulayo kahle mawumbuza athi mina ngizweni owakubuza uswena uzweni phela yabo manje ngibuza ethi ngizweni ngisengiyayibuza mina ukuthi hawu ungangibuza kanjani ukuthi ngizweni cha siso osheshe unqamuka usilenda sakwazi ishubelalela mawuthi ukulukutela kephi awu ngomntwana ungangena nje kephi phela chaza kufuneka ukwazi khona lapha nakanjawo ungangena nje ungenaphi ukulukethe lapha kunali iholo mina mangikhumbula kahle emzimbeni wami we mama anganiyazi mangabe kuyinto ithi anganiyazi lo ndaba ngeke ngizobasho kanjani hawu kanjani nawe manje mama hawu phela mina anginaso isitho esifana nesakho okay mana ke okay bathi iyabambeka angezwethi uyabambeka ngisho noma ungena awungeni nje ngisankahlo ungena ngesendlovu uphushe yabo yena nje komedeni wathi yonke into nje ayingenela nje awugejanga hlambi
noma sekuthiwa ngiyageja uNkulunkulu shembe buka nasi ngeke ngize ngigeje lana shuthi ima shuthi ikhathulo lokhu ukhalisa into engekho wena phela ukhalisa into engekho angijabulisa wena yena uyakhala umuntu lapha yana ubhizi uyakhala sungakhalela into engekho ongayizwa ilento efika ingixaka uthini mawuthi ihholo kanjani angangikhala noma uqonda ukuthi mina ngangasayona intombi ovela lokho wena mana wena uyintombi ngiyona mina angase ngidale nomuntu osilisa mina angikaze ungaya ngisho angiswena wena indoda yomZulu ungaya ngisho uhambe uye lapha komalume bakho bekise lapha beyobuze sangomeni kuseke ngalala yini noma ungenza into ebuhlungu ungazilala nomuntu osilisa mina manje ngicela uku-underline lapha uthe awukazi ulala nomuntu osilisa why ungasho ukuthi awukazi ulala why u-underline why uveza ukuthi nomuntu osilisa mhlawumbe ngawe walala nentombazane mhlawumbe before cha ngicela unganginikeza lobo buso ngiyabuza ukuthi wake walala nentombazane before angikaze ngilale nentombazane but khona istory engisikhumbulayo ukuthi seke ngazama because angizingangihlola ngizingangihlola ngicela ukuthi umuntu ungalali nabafana so mangisemhlolweni ngigcine like ngisihleli indawonye angazi but khona la sake saganga khona engasisifana mina ngazi noma leyo nto leyo iyakhawunta nifaka mana ngoba lo esethi mina ngisho sithuzweni uthi mina ngilala nabafana ngoba into ejwayele yini uganga namantombazane sasenza nje siswami yabo sekhuluma iqiniso ke lokho amantombazane sasenza like masihleli mhlawumbe sikwicamp sihlale kanje mina ngazi into eyodwa njengomntombo omZulu ukuthi ubreak umuntu osilisa angazi ke lokho ukuthi kanjani ngenza ukuthi ngize ngibe ihholo mana angazi noma azakufake lo munwana nje awufakile uba ungangikhona mina uzongibuza ukuthi uba ngangikhona phela sasenzana phela nanenzana nakhiphana lapho ke iso leli elifakwayo leli yasole lana nakhiphana khona anakopolotana ngeke mina ngiyafika mina ngesilima kuthiwa hayi mina ngisayintombi engakho ungasayi nasemhlangeni ngiyabuza hayi ungayi emhlangeni hayi ngisabheka ugogo kanti uyazi nakhiphana ngemini mina sengizoqhamuka sekuthiwa hayi usungenile lapha kufanele uyokhokha ngiyokhokelani yena kufanele ngiyikhokhele makhokha ke vele uzoyikhokha ngoba wena phela vele umbani ongeni mama ungixolele ngokumthuka phambi komaTV kodwa uyangidakela ukungidakela nje lento ishoyo mntanami ngeke ngempela nina nihambe namantombazane okay mina nje mase kuthiwa mina njengensizwa qhamuka enye insizwa nje isingibamba nje isitho sami lapha idlalisa ngangivume lonto udoti lo umbhedo kodwa wena uyakwazi ukuthi nihambe nifakane imini mina ngiyafika kuthiwa hayi ivaliwe ithight imnandi njaya kanti wena uyazi ukuthi basala lapha la basala khona basala kuphi vele mina ngazi ukuthi basala intombi bami because mina ngalala nawe kodwa okay awuzazi mana mntanami ungiletheleni la ukuthi uzongitshela ukuthi awubazi ubutombi bakho basala Ilo nto ufuna ungitshela yona wena? Cha isimo sani ngoba uyangitshela. Sobambisana kanjani? Ngiyacela sibambisana. Ungayenzi lento sobambisana. Thando sakho ngani? Sesibona ukuthi ikephi inkinga azameni solution because now uyabona ngiyasho ukuthi angikaze ngale nomuntu ngiyacela melo wami. Lalela mntana, lalela. Cela singasona. Cela nje uthathe lo ngiyacela wakho uphume kweyami inhliziyo njengoba nami ngaphuma kuwe. Ngangafuni ukisho yonke lento lengisho njengamanje ngoba ngangazi inhliziyo yakhe incane kakhulu. Ngcono ngiyiphumele. Uyangizwa? Wena nathatha ubuntombi benu nayo udlala ngabo. Wakhembula wena. Mina kufanele ngenze njani? Ngithi yebo mama. Iyona into kufanele ngiyenze. Ngicela ukuhamba wena. Ngiyabona isikhathi sami la. Asilwindele uthando. Uthando lani wemama ngazi nanokunzoyithini lento kwakuyumdlalo lento akuyona uthando. Uma ukuthi uyalazi uthando mama
uyazi ukuthi manje semathandweni niyahlala phansi nixoxisana yena nje unokuthi sixoxisane wangixoxisana wathi uyangithanda ebengangithanda wathi ugcwele ukanti akagcwele kodwa sangayilungisa lento yini elungiswayo So wena awufuna ukuwelana naye ngesimanga sokuthi waqambela amanga. cha hayi Wena bufuna ikhekhe noma bufuna i-relationship bufuna mina. ikhekhe wamama ngilalela-ke mama ikhekhe sekuyibhonasi Wena bufuna i-relationship. into ehamba phambili wemama yithemba kufanele sethembane mina naye akufanele yena angifikele no camera labo afike nanawo kwakufanele angitshele ukuthi hlakanipha nakho lana mina angisasiyona intombi kanje iqiniso kube kuhle kube mnandi hayi Uthe niphutha alenze lokuthi mayeqoma akutshela ukuthi usahamba umhlaba. yebo ikupho okunye okusho ukuthi mangiqhubeka manje ngithi wedala buye okusho ukuthi mina ngithini letha nejazi ngoba phela ikona okulandelayo athi hayi nayi ingane yakho ungayona yami uyayezwa nakho phela ukwazi ngeke uzekwenze ngiyathembisa njengoba Shembe nkosiyami ngeke ngenzeki lokho ngeke ngenzeki lokho ukwazi ukungifihlela into engaka angithinta umuntu wesilisa angazi ngaphandle mokuthi wena uzohlula umuntu wesifazane phela ngathi into umuntu wesifazane ngaphandle mokuthi ngiyacela sina sami sangayilungisa lento lena adinge ukuthi sifake abantu abaningi uzokwazi ngiyacela uthi kunjani uthi ngihluphe angeke uzokwazi ukuvumela ukuthi uhlule umuntu wesifazane phela mina ngithi mina umuntu wesifazane esasikangana nakhona ngisahlula umuntu wesifazane ngihlula umuntu wesifazane iwona okusho ukuthi mina ngisiyoyoyo ngaleyo ndlela ngithi mina ungavumeli ungavumeli lokho ngiyacela sozama ukulungisa akena ngisho umuntu wesilisa akangenzanga lutho umuntu wesilisa umuntu wesifazane nami ngangifaka naye ifaka imini okuphethe ungazokhalela imini ukhona inobhokodo ongaka uthini ngathi uthini nje ngathi awufisi wena ukuthi sibe right noma kambe nawe vele kungangithandi nawe nje befuna ukuthi sikwazi sibe right ungishaya ukuthi uyabalela yayikho ulale nami uyabalela sangayilungisa le ngiyacela ucelwa yimina ngiyaphumisa ayikho eminye iphutha engizolenza angikwazi ukuphila ngaphandle kwakho ngiyacela sina sami ungasali ngiyacela mangithini wena ngiyacela mipho wami ngiyacela mephuma kwenze ngake ngaqambela amanye amanga ngaphandle kwalawo thina mele ngabe sesishadile manje sesi-right sakhumuza indaba yokulala ngiyacela ngiyazi kuningi usebenzakaleni kodwa ngiyacela from 2017 ususolaqaza kanje ngomunwe nje owodwa intombazane thizeni ngiyacela ngiyakudinga empilweni yami akuthi yabona no can't live without you mntanami ngiyacela-ke manje uhambe uyokiva mina anginankinga nawe yangizwa anginankinga nawe inkinga yakho ukuthi awunayo ilokhu kuphela kodwa uyangazi nginalo iqiniso ilokhu kuphela futhi ngeke asikwazi ukuxabaniswa into yokuthi ngifa umunwe kuphela ayinokuthi ngenziwe usudlala ngami angitshelwa ngani kwalokho ukuthi ufakiwe mina bengazi ukuthi kuyaphela manje buka ngizobuka umhlaba wonke ukuthi mina owami udali wafaka umunwe kwaphela kanjalo kwathiwa yimi lungile khohla umhlaba asiqhubuthe umhlaba kanjani asibatshengise ukuthi strong kanjani ngiyacela strong makwenzeni mana wedala ufuna ukubuza wena bakuhlokoloza ngokulungileyo uyabuya uza kimi nezinkomo othi manje ngiyikhipha izokusho ubani ozoyikhipha lezinkomo lokho sokuxoxa mesizokwazi so mina ngifuna uvume mana angangithulethe wonke lamakhamera manje waletha kimi uthi asisoxo siyaxoxa-ke manje sixoxe uzoletha obala izinkomo yonke le nto eyintombi phela izophuka uzophuka mana ubani ozoletha lezi zinto njengoba ngisho umuntu wami sobona
Angeke ubaletile labantu abantu bakho labo. Okay, lasingashadi-ke lesiqhubeke sithandane sobona ukuthi wena uzogcina usunjani. Maybe uzohila while unami. But mina ngicela le show ukuthi ngicela ukuthi ube seduze kwami. Ngiyacela. I-last chance ngiyacela ngeke ngize ngisakudisappoint. Ilokho nje engifisa ukuthi okunye nokunye kuzokwenzakalela. Ngiyacela. Okwenkomo. Sibuye lapho okwenkomo. Ngiyaxolele. Yebo ngixolele. Ukuxolele ngiyaxolele. Kodwa okwenkomo kini ngoba phela kwazi ukuthi yimi umuni, yimi engakona. Elami igama lizogezwa ngani ke kuyo yonke le nto. Lesi shimshane somoya sikhona njengamanje. Sogezwa ubani? Njengoba ngisho sobona okwamanje la emakhamera njengoba ngisamakhamera mina ngidinga wena at least noma ke unginikeze lento ekuthiwa ithemba ukuthi kusangalunga. Okunye nokunye sokubona ukuzofaka abantu abadala sokubona umndeni akudinga emakhamera. Mina ngifuna wena nje. Ngifuna wena kuphela empilweni yami. Ayilungi. Ngiyacela sula sami. Ngicela mshini. Uhambo kwangempela. Uyazi phela wena. Noma usadinga ithuba. Uyazi le nto lena ezengesibelezana ngempela zipheze ngesandla sesinxele. Ungayilindele. Uyabona nje lutho wena. Ngoba ubungayilindele ke so usadinga ukuthi sikuneze ithuba. Ke uthatha isikhathi ube ne-meeting nawe nenhliziyo yakho nomqondo wakho. Nomuntu wemama azi umthanda nje nomthanda. Akapheli umthanda. Samthanda. Uzosuka mina amaphiko mengayisho lento kodwa yebo. Samthanda yini? Yebo ngizamthanda. Lapho khona uthando nendlela ikhona. Kuyikona ukuthi asikufuqi ngalento. Ngoba nakho bungalindele. Siyacela ukuthi sikunikeze isikhathi uke ube ne-meeting nawe uzibuze uziphendule umxolele nibe right. Mina ngazi ukuthi umuntu omthanda usukumthanda. And ayikho ingelosi ephila la emhlabeni. Sonke sinamaphutha, sonke siyawenza amaphutha. So ngiyacela ukuthi uke uthathe ithuba cabange mhlambe umakoti wakho lo wakusasa asazi mhlambe. Kodwa ke mina uno anguthathi ke ngoba kubonakala ngazi ufisa ukufuna ithuba, which means siyalwina lolu thando. Ngibongela kakhulu. Uphathe kahle ke nawe ke. No more. Uphathe kahle nawe ke. No more. Umbuke lapha ekhaya ukhomba ukuthi ingazi ukuthi siwinile. Nkosi yami. Sizogigeza kungesikhathi esingakanani kusuka manje uzwile nawe ibhungu malikhuluma ukuthi hayi ijongo leli umZulu ngokuphelele asazi mhlambe bawuthathana mhlambe bashade mhlambe beyenzeni angazi kodwa ke usafuna isikhathi ithuba lokuthi akhulume naye yena ke phela azi ukuthi uyabuyelana naye noma abuyelana naye kodwa esimanga ngakho ukuthi uthe uyamthanda ukhona ku part 2 sizobuya nawo ungedala because sidinga ukwazi ukuthi gcine siwinile na. Mina ngiyithanda kakhulu ngakho ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-share. Bye.